Nyani ngoba siyakwazi hlezi sikubona la futhi wena wadiliza izikhwama eziningi wona Nsika wena inyanga ayinazo Eh, izikhwama namhlanje ngenxa yakho. Hayi kuzona iy'nyanga akekho umuntu ongathiwa isikhwama akanaso ngenxa yami. Usuke uvele ungakwadi ungayona vele inyanga. Meza ngiyabuka la uthinteka kamaskandali amaningi. Ngeke ngabuka lento yakho le nisayenza laphana. Nenza iy'khwama lezi ayinamabhakede la noThamara. Manje ngiyakubuka la uphosta advertise inyanga mfowethu. Uthi wena ayikho into embi okwayibona ngayo inyanga. Kanti recently uma ngibheka ngoba sengicinga ngaze ngakuthola unokuphosta ezinye zezinto mina ngoba sengithi ngicinga ngakuthola recently uthi ku-MK kulungile angifuni ukugxila kakhulu ku-MK uthi ku-MK emva kokuthi ku-MK kunezinto nje ubuka njengomuntu ongathi kukhona isaka olitholayo niyakhokhelwa yini ngokuthuka abantu ngoba impilo yangathi iyashintsha emva kokuthuka MK impilo yangathi iqala ukushintsha manje kukhona ekutholayo niyakhokhelwa manje ngokuthuka abantu nabanye bathuka ngisho abantu abakhulu nikwa malini meze ngaze nidele impilo zeni kangaka bafowethu. Yabona Nsika awukazi ungizwe ngikhipha inhlamba ngowami umlomo angiwazi ngisho ufuseke lo. Mawuthi ngithuka iMK bawungangikhothela lenhlamba engangayikhipha noma mhlawumbe kwathiwa ngithuka umholi. Hayi ungakungimentionela umholi engangamthuka ukuthi ngathini ngimthuka ngaphandle ke bafuthi inhlamba uma ngabe siyiqiniso noma angangazi but mina inhlamba ngiyazi isuka lantu kofuseke kuphi but akunayo umuntu engangamthuka akunayo futhi umuntu enginenkinga naye personal ngaphandle Kodwa kuthiwa mhlawumbe niyaphoxa ha kodwa ukuphoxa khona niyaphoxa ukuphoxa awuthuki kodwa uyaphoxa kodwa ukuphoxa futhi unakho kodwa ukuphoxa uma ngibheka ukuphoxa nje lana mfethu. awona mfethu uma uzofaka umuntu omdala mhlawumbe ongangongcamalala bengingafuni sigxile kakhulu ngoba ngifuna ukungena kule nto yakho le oyenzile wafaka ilokhuzana wafaka Ngiyeza inyanga. kuyona ukuthi kumele sicacise qala sidlule kahle le si-clear sonke akunankinga siyeza lapha but funa sikulungise nalokho. Yabona mfethu ukufaka izinto ukhulume amagama asakuhlambalaza kufana nenhlamba lokho ukuhlambalaza nokuveza izinto engalona iqiniso iproblem ekuthiwa ipropaganda uzenze kube ngathi ziyiqiniso nina miyeza niphiwa ukukhuluma uma nikhuluma kakhulu kahle futhi banilalela abantu kunabantu abadalela ukukhuluma osopolitiki basilimaza ngalonto leyo baphiwa ukukhuluma when it comes to ama-action abenzi kodwa ukukhuluma engakhuluma umuntu umlalele yonke into. Recently wafaka umuzi laphana kaNcamalala wakhuluma inkulumo ekhulumile ngendlela oyibeke ngayo but inkulumo yakho uma uyibeka mina ngokwami ngithatha nje ukuthi ukuhlambalaza lokho ubukwenza nokudicilela phansi isithunzi somuntu omdala because uma singathi veza ke phela nemizi yabanye awukwenzi ngeke ukwenze futhi lokho. Alright Nsika singakadluleli phambili ayikho inkulumo engikhuluma ngibhala i-caption lapha ngadlala umusic isithombe was taken from Facebook thathatha sabekwa sanamekwa lapha engasibeka khona ngase ayikho into engikhuluma khona into engiyithandile oyishilo uthe osopolitiki akekho umkhiphe ngaphandle wathi baphiwe ukukhuluma kodwa benzi akekho umkhiphe ngaphandle ukuthi ngaphandle kwasibanibani ngikuthandile lokho mfethu. Hayi kulungile mfethu asingahlali kuleyo topic leyo ayikho inkinga ngoba lensizwa ekade ngiyifuna la isikhona la eyagileka u-advertise umuntu wena uma u-advertise umuntu awubuze yabona angifuni uqamba amanga mina ngizokutshela iqiniso mfethu yabona abantu abayizinyanga abagcwela ku-social media labagcwele la social media
abagcwele la bonke siyazana mina nabo. Uma ngithi abagcwele siyazana mina nabo, sengibuya kubona. Abanye noma ngingaze ngibaveze la ngiwafaka amavidiyo abo la, kodwa sengibuya kubona kungiphatha kabi, kuba buhlungu. Angisho ukuthi lenyanga uyifake laphana ngibuya kuyona, kodwa kuba buhlungu uma sengibona umuntu ephinde advertise futhi lo muntu futhi lo bese ukuthi mina sesikhulumile nawo. Abaningi sakhuluma kahle kabi nawo, baxolisa abanye, bathembisa ukuthi angeke bephinde bakwenze lokho. Nakuba abanye bese bezama eceleni ukuthi bazama ukuthi bangiphekele uphuthu, bangifide uphuthu, bangaphumelela. Kodwa nje izinto eziningi miyeza ezithinta lezi nyanga egcwela, hayi bafowethu, sengikhulume kaningi and I'm sure ukuthi amavidiyo ami niyawazi. Mana-ke Nsika, ngifuna ukuza la, ngiyeza kule nto lena ukuthi kokaba ne-voice note la ucompliment inyanga, uncoma inyanga. Angibuye la kule advertisement, ubani umuntu advertise inyanga, ukutshela umuntu le nyanga le engikhulume ngayo lapha kade ninayo kwi-MK, ucomrade lakho ngabe ucomrade wakho ngabe yini. Yaphinde yabuya futhi ezokhala ukuthi he spent so much from his own pocket, ama-funds awo nomndeni wakhe support iqembu leni, yasithi siyaphuma kuleyo nto leyo. Mina uku-advertise umuntu yini umuntu uma uzomyala ukuthi akahlale esigodlweni sakhe, ngoba uma uyinyanga ufana njengomuntu owumuholi onabantu abathi awukwazi ukuhlukanisa isizwe sakho noma abantu bakho njengomholi. Angiyazi loo nto leyo ukuthi bisihamba njenge-advertisement yini. Ngase ngathi futhi engikubalulile mhlawumbe ngicabanga ukuthi-ke kube sekukuphundula kwakwenza i-advertisement. Umuntu bangamazeli mina iskandal, angikwazi ukufika la ngithi engikwazela ukuthi kodwa into engeke ngikwazi ukuyiproduce. So ngase ngakubika nje lokho ngamasibomu ukuthi bengingakuhle ukuthi afocus emsebenzini wakhe, ngoba lento yabe yalimaza iphathi yabo kugijimisana nepolitiki beyizinyanga, ungazi ukuthi sebehabuleni. Akahlale ngale, angazi noma mhlambe uma ngabe nimarketha kumarkethwa abantu bayamarkethwa yini ngaleyo ndlela leyo. Okay, ngiyakuzwa lokho. Uthi wena ubungama-advertise kodwa ufake isithombe sakhe esesigodlweni, wathi wena akukho ukubi omazela khona. Kubo bonke abantu namenza ukhethe nje ukuthi uthathe ukhethe ukuthatha isithombe sesenyanga wasifaka kwi-wall, wasifaka kwi-wall yakho, wakhetha ukuthi nje wena ukhulume ngayo ukuthi akukho kube engikwazela khona mfowethu. Kanjani mfethu, mina ngididwa lokho ukuthi wena meza kwenzeka kanjani mfethu. Okwaqala meza kwakhona inkulumo lana, bekuyala abafowethu ukuthi meza lento ka-TikTok iyinkinga. Niyayifihla abafowethu, siya-understand ukuthi indlela eniyifihla ngayo la ku-TikTok, but abanye abantu bayakwazi, njengoba mina sengiyakwazi mina, but ukwazi kwami phela akukho kubi vele. Mina ngumuntu nje yabo okwazi ukwenza ucwaningo, indlela okwazi ukwenza ngayo ucwaningo, ngithole uMyeza impilo yakhe iyashintsha njengamanje. uMyeza nemoto seyishintshile, uMyeza usetholakala ey'ndaweni ehamba phambili. Ungiphikise mfowethu uma uthi nginamanga, lokho ngangakhupa, angazi ngiyakhupa ngalokho, kodwa into engiyazi esengiyazi ngawe leyo manje, noma ngeke ngazi noma into eqale nje ngoba usuqala usukhuluma kabe ngamaqembu ezepolitiki noma kwenzakalani, but-ke angikho lapho. Nanokuthi Myeza, uma ningabafana noma nizingane zabafana, angeke sanikhethele abafowethu ukuthi zamani kanjani indlela enizama ngayo. Angeke sasho ukuthi wonke umuntu akabe ne-payslip. Indoda ayiphile ngey'nqumo zayo nangamaplani ayo, kodwa niwabheka amaplani, amanye amaplani bafowethu awamahle. Mina kukukhuza nokufaka iyalo ngoba lo TikTok lo saphephile khathini samanje. Uzo-advertise umuntu wena, kanti lo muntu lona usegile abantu abaningi abakwazi ukufinyelela kuyena, mhlawumbe kodwa bazokwazi ukufinyelela kuwo. Nsika, angikulekelele la kuqala ngoba uyangihlolela kahle uyangihlolela impilo yami private. I keep it confidential ngamabomu.
Nginesizathu hayi ngayivezi la ku TikTok. Lucky enough akunawo ama-shenanigans empilweni yami, ngisho into okuthiwa nje ukunquma noma ukuhlela ukusoconga. Anginayo into ekanjalo, akaze nje futhi ngibe nayo into ekanjalo. Angazi ukuthi manilandelela iy'mpilo zethu ney'gaba ukuthi ngoba nakho mhlambe ngingahambisani ne-MK then impilo yami isihambe isiba ukuthi kanjani. Ngiyamangala uma ngabe sekukhona ama-surveillance cameras asibhekayo ukuthi sikuphi senzana ngasona siphi isikhathi la kwa-TikTok. Akekho umuntu engangalwa naye noma ngamlwisa. And then akekho umuntu futhi ngikubuzile mina ngendaba yoku-advertiser. Futhi lento le angazi waye lokuhlambekiswa nje ngoba sikhuluma ngalo ntozana ngalo nto le ngozikoda. Excuse me. Uzikoda mina ngimuphi isiyalo. Njengobhuti kuphela bengingam-advertiser ngisho ngomuntu kodwa ukuthi uyalapha wenzani ngimuphi isiyalo ngase ngamtshela futhi ukuthi angimazeli itori noma mhlambe ama-shenanigans zokuthi useshaya abantu nani. And then sikangaze ngikubize mina ku-live ngizokuhlalisa ngithi kade ucompliment ukhehlelezi laphana kade kutrend voice ngaze ngikubize kuyona yonke lento le nokuthi into yakuyekisa iy'nyanga angaze ngikukhweshine ngalonto leyo okwakho wedwa leyo nto leyo ngoba wayiwisa nje wayithela phansi wathi bhu wawungakazi insika ukuthi uphuthu lukhona kuyathunywana. Lalela-ke bafo la ngifuna nje ngiqale ngilungise into yakho le isho le ukhomplimenta inyanga ngazi incompliment inyanga sidalo kune-VN angazi baye ekhandwe kanjani ngisho manje lento ku live nabantu bakhona bonke kune-VN ekhona laphana kuthiwa imina lo ukhuluma laphana ngiyancoma ngithi mina le nyanga ngiyashaya kwashe wacima kanjani yonke lonto leyo lezi zinto lezi enzenza kolokhuzana nikhulumisa opopayi nikwazi ukushintsha abantu kungathi ukukhuluma ayikho indaba phona miyeza uma ukuthi ngoba uhlakaniphile ngiyakwazi wena kona wonke ama-VN nje mangama-VN engangawenza mina yini kophuma i-VN eyodwa nje kuthiwa nayo le VN le mina miyeza izinto zami kwethu into zami ngifuna ukukufaka la kunezinto mina engithi uma ngiyikhuluma engayikhulumi nanombani and kunezinto engithi uma yikhulunywa kumina ngingayifaki ku social media ngeke ngakuveza ukuthi mina kuney'nyanga ezazangincenga ngithi ngifuna ukuneza imali ngiyeke lento le nginama voice note alokho angaze ngiwafala uma voice note lawo so uma sekuphuma i-voice note ngingafike mina ngithi wena miyenzo wrong ngiphinde futhi ngithi right mina ma wrong mina ngeke ngiphinde ngishintshe ngithi right ngaphandle mase ngibona ukuthi umyeza useyixolisile wabuye wazozehlisa kulabantu labo ukuthi cha sizwe bengi-wrong la ngadla imali kaThamara ngenze isibonelo ngalokho so sengiyaxolisa noma ngangifuna imali kaThamara ngiyaxolisa then sengingasho ukuthi umyeza unokuyisola angeke ngivele ngisuke ngithi mina umyeza uyayisola engakaze avele umyeza uyayisola ngimncome ngithi nangu umyeza ayisola hayi bafowethu ukuthi-ke into engiyithandayo umyeza nabantu sebehlakaniphile abantu bayakwazi ukubona into engekho umuntu uyakwazi ukubona ukuthi lento lena ayikho-ke lento le yabona nje lento kwe-voice note ngayiziba ngamasibomu bangisendela abaningi bethi hey ngayiziba ngamasibomu but-ke ngeke ngilokhu ngiyichaza kakhulu angiyazi le nto la kumina lowana asikho lapho uthe uyangazi ukuthi ngihlakaniphile noma ngingazi ukuthi ukuthathaphi lolu lwazi olungaka. Mina ngikwazi ukulalela into ensika ngiyayazi AI artificial intelligence ukuthi isebenza kanjani. Angikwazi ukulalela into ngibe ngikwazi ngihlezi ngikuza ukhuluma la noma ungasemningi la la enkundleni zokuxhumana kodwa ngikwazi ukulalela into bese kube ngathi bese ngiqamba manga ngiphunduleka ngaleyo ndlela leyo ukuthi-ke nakho ubuye ungarespondi ku-WhatsApp ngakuforwardela leyo nto leyo ngayihleka leyo nto leyo ngamabomu kodwa-ke besingekho la into ekhona wena uthi mina ngi-advertise uzikoda ngiyakuchazela ukuthi yini isikhangiso noma uku-advertise leya ivideo engayenza lapha ivideo engiyenzile lapha ngashutha ilentozana lapho uzikoda kade ekhuluma khona ngase ngamuphi i-advice ukuthi awukwazi ukuthi uyinyanga ube usopolitiki awuwahlukanisa amakhasimende akho phakathi angikwazi ukuthi mina for a practical example ngiyabahleli bemcimbi ngiyinkatha bese ngisuka lapho ngihambe ngenyangeni
noma ngibonisa unyanga engangisiza umuntu wesiZulu kuthiwa ukuthi ngibonisa uZikode ngizoya kanjani kuzikode uZikode eyi-MK ngizomtshela kanjani iy'nkinga engibhekana nazo eqembini ebe yi-opposition so ngangisho mina uma uwumuntu wakamoya noma u-spiritually gifted you are a leader so uma uyi-leader awukwazi ukuhlukanisa ibandla lakho phakathi ngase kugcineni ngakuveza ukuthi-ke noma futhi enye into ngingenazi iy'kandala engimazela zona uyangithola so ngalokho kwasukuyi-advertisement uZikode akaletha imali yami akangibhadali mfethu uma ngabe sengim-advertiser ngaleyo ndlela leyo akavele angibhadala ngisondele eduzane angazi noma nto kaZikode kuphatha kabi ngesimo sokuthi wakhala ngokuthi iqembu lakho libheke phansi selilibi kakhulu wamosha kakhulu imali yakhe noma kwenza kanjani anginalo ulwazi kuleyo nto leyo hayi mina wethu mina nje phela kukuyala njengoba ngihlezi ngikuyala ngithi mfethu izinto akumelanga yini ubhuti omdala bafu ubhuti omdala ezumfowethu nombhuti omdala ngalokho kokungcetheza cha ubhuti omdala njengomfowenu omdala ngisho kuthiwa mhlawumbe ngimncane ngeminyaka kodwa ngimdala ngokwenza izinto nangokumbono imbono yami ikhulile uyabona into kulungile angeke mina mfowethu kunale nsizwa sifikile la lenyanga le wena okade uyincoma iyathinteka kulento wena othi wena ayikho into yazela yona kunale nsizwa lela u95 ubani 95 Gmail insizwa lena engathi yake yayenyanga ensizeni kodwa ke gcine selivene igama lensizwa leyo noyincoma ifeleni ukuthi nayo ayikho into yazela yona noma kubuthi ubungayincoma ukuthi ungayi-advertise kodwa cika unathi la unathi uzosubmitha kumina ukuthi uZikode unama-shenanigans noma uzothini uzosho ukuthi unama-shenanigans noma ngeke ngazi ukuthi awani ama-shenanigans kodwa wena nje ubumeka nje umuntu omsulwa nje akekho umsulwa ngendlela kwakuvela ngakhona hayi awuthi ngilithwala leli jazi leli ngizwe noma ngingahlangeneke nakho lokho ngoba mina bengikhuluma de kusuka kumina noma ngisengakubona kulungile sanibona njalo mfowethu bhuti nathi sikhona Sixolise nje mfethu umnqamo olimi ukuthi kunezinto ezike zithi mazenzeka icasule yabona ngoba uZikode bona la kulayo ngendlela engaphathekile kahle ngaye ngizombiza njengegama ngakubaluli lokho ubaba uZikode ubaba uZikode wangivikela umoya okanye wayengihlolela la kunezinto zami ngihambe kahle okanye ngizophelelwa imali Ngabe sengisuka ngiya kwenye inyanga mbumbulu ngapha eThekwini eyembi futhi nayo lavela igama lika uZikode lapha eyangidla imali ukuthi ubaba uZikode kahle kahle unawo leya nyanga baxhumana naye izinto ezingicasulayo lezo ngaloko kuthiwa uZikode inyanga engubaluleke kodwa yangapha eThekwini yes angeke mfowethu angeke inkinga ngiyahluleka la nokusenda izinto la angikwazi ukusenda kanjani ngoba ngifake into egreen laphana bengifuna ukusenda kanyanga le okusho ukuthi babe mdibi munye nalento babeyihlelile lento babenza kwenzakalani baba ngakho ngizokujabulela awubrief mfethu wahamba ohlola kuZikode yes ubaba uZikode ke singama ohlola kuye yebo ngazi nomlethe noma yini ngama ohlola kubaba uZikode wangitshela izinto ezayizokwenzeka kumina ngathi mengithi phela akangisize engilungisela izinto zami ubaba uZikode wathi yona leyo nto akayenzi ngahamba ngaya kwenye isithombe senyanga akuyona futhi inyanga leya akuyona inyanga futhi leya nto leyana yazi shembe akuyona nenyanga leya
Ngathi mengifika lezi zinto zayishiwo uzikode zafike zenzeka lapha eThekwini. Lo muntu angeke yena engubaluli lo baba uhlala kodwa ubabkhumalo yena oyinyanga angeke kuyena. Zafike zenzeka ukusho ukuthi uzikode nawo leyo nyanga babemdiba umuntu. Babesebenzisana ukuthi mina ngize ngigcine ngiqoleka. Ngihleke into lana isithombe kunaso isithombe salisa lenyanga ukukhulunywa ngayo la but angeke ngikwazi ukusifaka la ngenxa ukuthi angisakwazi ukuphindela emuva ngenza into eyodwa but kunama comment engiwabukayo laphana ngiyacela ukuthi singabiza amagama noma ngizothi inyanga yabo ngoba manje masibiza amagama enyanga yebo khona nishaya emhlolweni impela ukuthi lokho nikusho kuyikhona lokho nikusho la kuma comment kodwa ngicela singabiza amagama enyanga Kodwa kwazi kuyikhona impela qondana kanje. bayazi bathina abantu phama comment kodwa kuyikhona kodwa bengifisa ngazi ukuzi kodwa ngatholala kanjani kulento le ngazi kodwa ke mhlambe uyayiphendula indlela ayiphendulela ngayo ngelinye ilanga asazi ngoba phela nsika ubukwazi ukubalanda ngoba phela nsika ubukwazi ukubalanda waye unenkinga nokulanda uzikode ngangibona ufaka izinyanga lana unenkinga nokumlanda ngibona ukuthi unendlela ukuthi ungahluleka ukumlanda noma kuyona yonke lento le mina nobafula angiyazi ukuthi ngena kanjani kuyona mhlawumbe miyezo wena ungamlanda mfowethu ngoba wena umadvertisile phela uzikode mina bengengize ngivula live mathiwa nangu la kwi comment section bafu aka request lapha ubani yana ubani comment section nangu la uzikode ngibona ku comment section ayizomfaka phela inkinga mfowethu wamenzani umkhize ubale ukuthiwa uxolisekele kumkhize miyasa hey angazi ukuthi ngihlala na print kanjalo angazi nawazi thina sezakujwayela wensika kuthiwa kuyaxoliswa kuthiwa hamba uxolisa kubani hey ngihlangana nje ngikhumbula lodwa ilanga kuthiwa mkhize for what nangu uzikode la ngimfake la Oh Lord. Wewe unaweza Bela yazi nawe nathi umthukani awasisekela nje. Uyokuya mthunzi umuntu. Semkhumbile yebo. uzikode asekho la sambona uzikode awulawula ipaneli yakho la awulawula ipaneli yakho Antwana yabo. ngizama ukukhipha la ngazi kusho kanjani ngeke ngephutha lo muntu la Yabanda izandla. hey lo muntu angazi ufake kanjani lana awumkhiphi ngani noma mhlawumbe nomoderator abaningi mhlawumbe kunanyanga wayenza umoderator phela ngeke siqonde angikwazi ukukhipha umuntu la awu ona khona ikona ya ngathi uyena lo uyena lo sawubona futhi uzikode kunjani sanibonani butsi yebo mntana yaphila yazi ngiyaxolisa bafowethu ngiyafonelwa lapha ngisemgaqweni kuthiwa nakho ngathi igama lakho liphakeme ngapha kuNsikazulu manje
ngiyadideka sengithi nawo ake ngingene kulo live aqeda kungisharela wona njengamanje njengobuza nje semgaqweni kwenze njani makaya mfowethu umyeza laphana ufaka ivideo laphana ekuncoma noma ethi akukho akakuthola ngawe kanjani wakhuluma ngendlela akhulume ngayo so la kunensizwa la kade singifonela noma kade sesixhumana nalensizwa le ku WhatsApp ikhala ngokuthi iyadliwa inyanga thizeni but igama lakho liphakathi la thola lathi uyaxhumana uboxhumana nalenyanga le into eyisho insizwa kodwa ngathi anumi yakuyafika kuwe noma yakufonela kodwa ngoba ikhona nayo izoyikhulumela kodwa wena wafika wayihlolela wendlela eyihlolela ngayo wayitshela ezinye izinto angazi zenzeka ezinye izinto yahamba yadliwa imali kodwa manje kwangathi nawe umuntu ophakathi ndigama lakho lathinteka kule nyanga uyazala nale nyanga niyaseThekwini mina ya wena Zikode Wensika wena impela wahlola ngoba engento ngangabona enye inclip yakho laphana uhlolile laphana washaya emhlolweni kona angazi ubani oyekufake laphana encoma angisho ukuthi waka-advertise kodwa khona wayekufaka encoma lapha ku-Facebook angazi kwakushone bani kuthiwa ngathi into kamfowethu uMthembu kuthiwa wayibona leyo nto leyo yabo insizwa-ke ikhala ngento efanayo kodwa manje yona engathi idliwe mayidliwa kwasekuthinteka nokuthi nawe uyazana nalo muntu angazi indazana kanjani ngixhumele kanjani baze waqala bahlolela le nsizwa kodwa ngoba ikhona nayo la ngeke ngize lokhu ngikhuluma kakhulu nayo izoyiphendulela Wensika enguphune nje ulimi uZikode lona mfethu wangifonela ngamfonela saxhumana yazi wayesengidlulele emoyeni mfethu wangitshela ezinye izinto ngizoyigoda noma ngivikela isithunzi sami nesakhe baba kodwa wakhuluma kwakuningi okwakuyizinto ezazikhona baba wangitshela thena uZikode ngizophelelwa zimali zami ngezongazala ngombethe wathi ngase ngithi mina ngangilungiselele nganginika isigubhu wathini yena wanqaba leyo nto leyo uZikode wathi akayenzi leyo nto leyo ngabe sengiyaleleke inyanga eThekwini engeke ngayibiza ngaphambilini isibongo sayo yathi mayifika lezi zinto zayisho uZikode zenzeka zonke ingakho mina ithi uZikode uphumene nalenyanga le akwazi ukuthi yonke into engangitshela uZikode ifike yenzeke ngoba egcineni kosuku lenyanga yayidla imali yami hayi mana wekudwaba isibongo na mano hayi bo wephu manje unyawo mina Zikode wena mana ndaba ezitamana wo ngicela ukuthi ungilalele kahle mfowethu mina ukungidlulela kwakho umoya wena uhambe uyodliwa yiqola lenyanga mina ngingenaphi lapha wenzeka kanjani Zikode ukuthi zonke izinto owawuzishilo wena bengifika le ifike zenzeke egcineni kosuku bese ngiyalimala Zikode nalenyanga uxhumene nayo ngoba naye yaqala ayigcina sasiyixoxa mana wo ngixhumene nyanga mina Zikode yini ayihluka mengithi yaqona wena mana wo yini ayikufuna ngani yodwa mana wo ngizokuphula ulimi ngani yodwa nina niyelijala ukuthi nihlakaniphe kakhulu niyafika la kwaZikode uZikode uyakuhlolela into eshiwo uNkulunkulu kanye ayibonayo edlozini wena leyo nto leyo uZikode akutshela yona wena uyayenza njengoba injalo bese uzo-involve uZikode ngingenaphi mina ekudliweni wakho inyanga yaseThekwini ukuthi mina ngithe wena uzodliwa wena uzophelelwa wena wasuphelelwa imali eqoleni lenyanga ngingenaphi mina lapho ngiyabona Zikode mana ufuna ukutshela mana wo mana wo ukuthi into ayishoyo Zikode ifuna zenzeke lapha ungaxhumene nayo mamela ngihlumela kanjani negebengu mina kukangakhi la ukuthi South Africa ngifuna ukulalela ngisanitshela namhlanje ngohlezi ngimtshela mina mangabe ngikutshela into ngithi izokwenzeka lento leyo mesiyenzeka ngisho kahle wena ufuna ungitshela ukuthi wena mina kunobhuti la
abaningi abekho kwesikanamhlanje ngayikhuluma into eqaleni ingakenzeki azange meze bengalale ufuna uzongitshela ukuthi wena ngihlangane nabantu mina ababulala abafowethu ngokusa kwenu wena wawufunana enyangeni wathi nginikeza isigubhu kodwa ngagqolozela ini mina ngathi ngenzela isigubhu nguyisima nqaba sikodo ngeke njani Ngokubuza. ngathi ngenzela isigubhu sikodo wathi akayenzi kodwa kumele ngenze njani Kancane nje. Zikode uyazenza nigubhu. Wenza umkamelo mana ndaba ezitha mina okwami neclient lami akusikona okwabantu abaningi la uyabona nje mina lo muntu ongifonelayo naye uthi ke igama lami liphezulu kuthiwa ngaqola umuntu mina ngahlangana nenyanga yaqola umuntu ngibakile mina Chabo into kodwa ke ayikwazi phela ukuqondana zikodo ufike ungitshela into iyokwenzeka ngempela akukwazi ukwenzeka lokho zikodo uwahlangene nale nyanga wena into wezikode ithi wena uyathinteka kulento ngoba izinto wena washa izinto zenzeka kulomfowethu lo and manje linyanga le iyakwazi hayibo yakenzeka into ethi ayifane nale ngalezi ikhadi lezana ngisibhizinisi inyanga lezi la wangena khona umama siyamcinga lo mama lo wathi ngidliwa uzikode washo wafika ngidliwa uzikode mina wasephuma lo mama sasangakwazi ukumthola angisho mina ukuthi uzikode uyabadla yabaqola abantu ngoba kwagcina ngalo mama lo owangena ku live nakhona kwangawona live kazikode wangena washo le nto ayisho ngikhumbula ukuthi kwenzakalani ngiyikhumbula leyo nto leyo ngifuna ukukukhumbuza futhi lapha ku12 ebusuku isikhathi ngafonelwa njengoba ngifonelwe nje namhlanje kathiwa nanti igama lakho ngathi liphakeme lapha ku live kansika ngangena ngacela futhi ukufakwa njengoba ngicelile namhlanje ngathi ngicela ngifake sengikhona ngithe mangena umuntu owayethi kuyena uqolwe yimina waphuma kwabaleka akaphinda angatholakala wacingwa engifuna ukunitshela kona mina bafowethu mina nginyanga mina yabona mina nginyanga mina ngiyezwa ngifuna ukunitshela namhlanje nakusanalelanga futhi nganitshela abantu bazokhandwa bekhandela ukubulala lo zikode mina ngiyiphunga lomzonto elilukela yonke inyanga enenhliziyo embi wakwazi ukuthi inyanga yaqala yangamfuna uzikode usho ukuthi leyo nyanga inenhliziyo embi inyanga yaqala yabopha inyunyana engathengisi ukuthi kuzani yobulala uzikode leyo nyanga leyo inenhliziyo embi mina mama client eyami client nekize kuwena Mageba izokutshela leyo nto leyo ukuthi kena idlozi kodwa ngani ngoba my client I've got discipline now ukuthi last Godweni uyangasi ungitholephi uzongithola la futhi mangabe kungenzeki lokhu engithi kuzokwenzeka buya kimi uyangazi uzongitholaphi le ngizobona sengisekuyini ngibona ku life kansika udoti lo angisebenzi lona njengalo bhuti nje wena webhuti manini silungise la lento le khona le story lana esiyakhona engizizayo ubafu la unathi uthi wabonelwa uzikode ngiyathika lapho yes yeah so ngiyabona kodwa lezi imali phakathi kancane ehlisa futhi kancane nje yeah nehlisa umoya nobabili futhi nozikode ngoba lento lezibe serious uzikode wakubonela into akubonela yona waba nenhlanhla kwaqondana kwaba yilento le ngempela shuthi ezokwenzeka uma ngabe siyenzeka leyo nto leyo mhlawumbe wayibona lo uzikode ngoba uthi wanqaba ukukunikile intozana isigubhu wathi akayenzi lento eyigubhu yena fine wena wahamba wayokomunye umuntu wafika lo muntu wakudla waba nezinkinga waphelwa yona yonke into mhlawumbe ukuthi yakuphela nani ngalokho wena ukushayeka kwakho noma ukuya ngale lapho uya khona iblame yonke uyishifta usola ukuthi lento lena ayi-connected nozikode kahle kahle impela ngisola kanjalo mina ngoba phela akwazi uzikode ungitshela into ifike ngale engiyakhona ibe yiqiniso
Basangena uzikodwa enqabela ngeyigubhu ethi akayenzi leyo nto. Mase ngifika ngaliyenzeka into ngempela owayekade eyishilo uzikodwa. Zikode ngicela ukungenelela lapho wethu. Mina into mina angiyitholanga ngawe kodwa igama lakho belithinteka. Kuthiwa igama lakho liyathinteka phakathi. Into ngiyithole ngalenyanga Mbumbulu le nginazo isithombe sakho kodwa ngidecide ngimtshele ukuthi mfethu mina engikwazi ukuthi ngiyifake lezi zinto manje. Angisekho lezo sigaba leso. Nanti cishe nangithuma uphuthu nena Zikode. Nanti cishe nangithuma uphuthu nginiqondisa nginilungisa. Ngicela ukusebenzisa ukuthi nina noma wawungekho wena la kodwa ngicela ukuthi ngithi nina ngoba ayikho ivideo angayifaka enkumbulo yakhe engayifaka nawo ngaphandle kwalowa mama wangena wathi umdlile nakhona ngagcina ngasakwazanga ukuthi abuye lo mama lo. So zonke lezi inyanga lezi engayifakayo la ngase ngizwile ngithuma uphuthu ngangibulala. So hayi ukuthi sengiyasaba ungizwe kahle kodwa ngeke ngiphinde ngidile into ezinyanga abantu ngabaxoyisa ngiright ngenele. So igama lakho lingela ngokuthi ke manje wena Zikode lensizwa le ngathi nena xhumana wayihlola indlela ehlohlela ngayo nale nyanga lena ngazi wa confirm ukuthi uyakwazi mina kodwa isitori sonke besingekho ngawe isitori sonke singalomfo nale nyanga yakhe le kodwa nobuthu uyathinteka. Yabo so manje ngizokuthiwa na umhlolela kanje angeke mfethu angeke ngize ngikubeke icala ngalokho. Yabo kodwa bengikhuza mina umyeza yena umuntu ebengimkhuza ngisisha ivideo mina kaMyeza kufakile lapha ukuthi umuntu othi wena angathinteke ndawo noma akukho nomazela khona ikhona izinto ezimthintayo nezimnukayo. Angifuni ukuthi ngiyilandele kakhulu lento lena ngoba mhlawumbe egcina usuke egcina ngena abantu abazobesha izinto eziphambene abanye babhala ngamagama abanye abantu bathuka ezinye inyanga abanye babiza ngamaqolo. Wensika right evidweni engiyenzile ngoba ungi-invite la ku live abantu leto abayiqonde kahle mina leyo the kade ngipromotha kuyona uZikode fine ke nangu uZikode usekhona la ku live evidweni engiyenzile ngathi mina akunaso isketch noma iskandalo engimazela sona nginamanga kuphi ke noma kulento eshiwo unathi la wena uthola uZikode enecala. Unamanga kuhuma kunjani awungiphindela angithi wena ukhotha kumagama into engayisho mina ngikhuzi kodwa ukuthi akaphuma entweni zepolitics cause umuntu kamoya noma uspiritually gifted umholi awukwazi ukuhlukanisa isizwe sakho phakathi osihola ngokuthi ube usopolitiki. Then into ikhothile ke wena ukhothele ngisho ngasekugcineni ukuthi ke yize umuntu engingamazeli lutho mhlambe noma engakaze ngizwe mhlambe egcijwa kabi ama client noma mhlambe ngezikandali ngokudlala ngabantu. Silana la ngibizele khona kulento wena eshiwo unathi la umthola uZikode enecala yini. Cha kulokho kushiwo mfowethu ngoba babehlolela nabo noma ngakuhlolela ukuhlolela umuntu kwenzeka into ngeke ngisho ukuthi unecala ngokwenza lonto le. Ngeke ngisho lokho ngaphandle makuthi uZikode yena owathatha imali noma wena wamnikeza isigubhu ngendlela thizeni mhlawumbe sangasebenza wasenqaba uphinda amlekelela indaba amlekelela ngayo. Angeke mfowethu ngithi unecala ngokuthi wamhlolela. Ngeke ngikusho lokho. Mina ngangizwa ukuthi wena ngeke ngisho ukuthi wena wrong. Mina bafu ngangirong ngithi amazeli iskandalo. Mina ngangizwa ngisho ukuthi ngithi wrong. Awukho wrong ukuthi awumazeli iskandalo kodwa wrong ngokuthi umfake la mfowethu ushare ivideo yakhe njengenyanga. Ukuthi wena uthi abantu abakulandelayo baningi kakhulu and manikhuluma Myeza abantu banilalela. So wena mawuthi asike iskandali owakwasizwa mina ngibuka njenge-advertisement lokho. Bafo wena sikhona noma wasizwa kancane nsika kade kusho wena njengamanje la uthi wayibiza zonke izinyanga ezayithinteka eqoleni abantu nani waze wathi uzoxolisa ukuthi uthi nina ngoba uZikode wayengekho lapho. So awubona ukuthi mina nawe bafo siyafana kuleyo nto le ngoba nawe awunayo into ukuthi uthi umama ngazi wagcina ebalekile kanjalo enikhuluma ngayo ngiyazi leyo nto leyo.
So uyabona ukuthi mina nawe sikwi-page elilodwa wena ulwa nokuthi mina on my account ngifaka uzikode ngase wakhotha amagama la engithe khona ngimazela iskandal. Ngilwa ukuthi ufaka inyanga mfowethu wafaka lonto wabhala wakhuluma into oyikhulumile ngilwa nalokho mina. Kodwa angisho ukuthi miyeza kumbono wami lokho. Angisho ukuthi wena wrong ngalokho. Angikujaji ukuthi wena wenza lonto kodwa ngithi kumbono wami ukuthi ngibone ngathi mina ngiyam-advertise. Wensika mina ngisiyona inyanga. Mina ngisiyona inyanga nsika ukube ngangi-advertise uzikode ngabe ngithi ulolani nokufaka inhlabathi eparishini lami. Ngoba lento le nje manje mawusukhuluma kanje unjengomuntu ofuna ukulentozana ofuna futhi ukufaka inhlabathi eparishini likazikode. But at the same time kwanawe uzikode futhi awumazeli lutho. Uyabona yini ukuthi le nto le ihambe ikubeka kuphi uthathini umuntu ola osober minded ola ku live. No, isayidi lakho ngiyalizwa meza kodwa angiguquki lokho engikushoyo. Ikona upho Ngisho lokho engikushoyo angiguquki ngimile ekuthenini ubum-advertise. Mana bafu kancane bhuti uzikode awukhulumi ngani ngento lapha engiqhakambise kakhulu ukuthi uzikode akaphume ezintweni zepolitiki lento yabo izobalimazela umsebenzi wabo nesinkwa sabo okuyinto ebalekile noma mhlawumbe into ebebhlungu ukuthi mangithi akaphume ezintweni zepolitiki ufuna aphume kwi-MK. Ngitsika mina ngubona udlala ipolitiki lapha engangeni khona kulento le. No, ngiyakuzwa wemiyeza ukuthi wena right manje oba kasekho ku-MK. Uzikode usakhona kwipolitiki angithi. Angishongo kanjalo ngithe mina akaphume entweni nepolitiki. Base ngathi mawu spiritually gifted awuhlukanisa isizwe sakho ufana njengomuholi uma ngabe uyilentozana uyinyanga ukwazi ukuhlukanisa abantu bakho ngaze ngenza ama practical examples amaningi ngabe lapha but ngiyamangala nje uma ukhothe into enamagama la angasegcineni ukuthi yize umuntu ungamazeli ikandalo kwafuna ngithini wafuna ngithi ngimazeli ikandalo kanjani umuntu ungamazeli nix. No, kulungile mfowethu. Ngicabanga ukuthi sizoyivala kanjena ngoba manje kunabantu abarequestayo la. Ngeke ngize ngibafake la ngoba manje ngibuka isikhathi ngeke ngikwazi ukukhala ku live khathi esithi. Kunabantu abafuna ukungena kodwa la. Ngicela ukuthi bafowethu ngicela ukuvala lo live ngoba lo muntu obesimfakile vena asekusephumile yabo. So ngicela ukuvala it's okay. Ngiyakuzwa mina nje lobeka ngayo. Awukwazi ukuvala uzikode ngazo uhambelana ubungakwazi ukuvala ulive umuntu ungamnikanga into kade kukhulunywa ngayo la ungamnikanga iside lakhe le story ngokwanele na ukuthi akwazi ukuyi-expressa ayigculise. Usuyi-expressile nje wathi wena nangu uzikode lo okade umfuna iphutha kadulwa naye nangu kade ekhona la kulentozana ku live yena umuntu phela kubale mina nginayo inkinga mina ayikho into engithintayo into endizozikode nanani but yena ubethinteka and uyamuzwa nalo muntu lo unathi indlela akakhuluma ngayo ukuthi into akanenkinga nayo ukuthi uzikode wamqondanisela nama esehambe seyodliwa sekwenza izinto ezayishuwa uzikode yonke into seyiblame uzikode emva wayelani ukuyohlola kanti kuyahlola online sayithini sayikhuza indaba online kuyahlola online manje. ukusebenza kwabantu akufani. Kulungile mfowethu kulungile ngoba ngiyabona ngathi ivoti liyangidla mfowethu hayi miyeza ngiyaxolisa mfowethu ngigejile ubungamncobo ubungama-advertise uxolisa kuzikode ubungama-advertise uzikode nange ngena ubungama-advertise mfowethu ububeka nje uvo lwakho indlela ubeka ngayo uvo lwakho kuphela-ke kumina ayifikanga kanjalo yabo ngiyibuye ngenye indlela mina ngiyazehlisa ngiyaxolisa xolisa kuzikode bafu hayi kumina ukuthi bahlupha kakhulu abantu yabo bakhathaza kakhulu mfowethu manje makukhona into ezozophuma eceleni ayingeke
bafu. ngicela ukuvalelisa mfowethu. Usuvalelisa bafu, wayeyekelani vele ukugijimisa izinyanga ngoba phela wayifaka isoil eparishini. Hayi ngabona ngasekwanele isikhathi sasesiphelile isikhathi sami. Ngase ngikwenzile okumele ngikwenze. Wasaba uphuthu. Hayi lutho uphuthu anginayo inkinga nalo. Uphuthu bazama ukuletha baligoqoza kwasho ukuthi kwase kulate kakhulu. Ngachitha imali eningi ngibaleka manje ngi-right manje. Bacishe bangibulala bona. Usebenza pho nansi kuphila ngani ngoba ngizwele la uconcern ngempilo yami eqaleni uphila ngani? Hayi ngiphila ngama-plan mina. Ama-plan kanjani? Kodwa ama-plan engiphila ngawo awangisondezi kumkhonazi. Awulawa angadiscloseki. Hayi ngiphila ngamaqhinga nje mfowethu. Ngiphila ngamaqhinga nje mfowethu, ngamaqhinga engiphila ngawo nami njengomfana yabo. Njengoba nawe uphila ngamaqhinga akho nje. Wona mapha amaqhinga la ukuthi udonsa uzikode la uthi uzomfuna live. Sengicela ukubaleka mfowethu. Ngicela ukuvalelisa. Kulungile ngathi bengakunika isigubhu.